ngihamba laphana nensizwa abakhala ngayo kakhulu laphana ukuthi ayizwani nendlengwenye. Oh, okay, zanga namhlanje. All kids out there in the world of South Africa, they must all fight for their own, and they must make sure that they represent themselves irregardless of any circumstances and any obstacles that they may face. This is why I even end up understand amadoda athatha isithembu. No way. So the one that is pushing women ukuthi babe ma prostitute bafebe ngenxa yokuthi kupause umuntu akakho umuntu ongama ku stop street forever. Khuleka ihlathi senganciphwe ujikise nesiqoko. Oh Nkosi yami. You are so cute. Yizwe. Mina ngikho ngisho lapho kodwa ngiyafuna ungene izwe lakho lihasle kamnandi ngathi lika Rihanna sebhemisayo. Hayi uzo inokuncoma nokugxeka lento eyishoyo kodwa cha lihasle kamnandi no kodwa ukubhebanisa ngakuhlangene nama dimples. Oh siyafanele. Habambe sekwanele. Habambe sekwanele. Hayibo. Icula le show. My country. South Africa. South Africa first. Oh, South Africa first. Yes. South African people should be the first one to benefit. We are not playing. All kids out there in the world of South Africa, they must all fight for their own, and they must make sure that they represent themselves irregardless of any circumstances and any obstacles that they may face. But they must know that South Africa first, South African first. Please, ladies and gentlemen, don't intimidate us. Don't try to prohibit us to achieve what we are supposed to achieve, which is economical freedom. Yes. From 1994, we got the word democracy. We never occupy any private sector that owns economy. Even those people that are rich today, that are called Black Economic Empowerment, BEs, and all the money they got from government is go straight to private sector. Yes, and the private sector, they are just buying their yacht and cruising in the sea. They are not going to debate and to convince the bidders that this is I'm gonna do this road like this. This harms Abdul and this never. This woman I'm going to ping the nation. Sasikhona. Asindawo. Don't. Amano. Esingisi uzosizwa la. Okamyesa. Hambe nodadewethu uLondi. Landeka. KwaZulu ngicela ingicule Oh yeah. Bese Konja ngihamba kwaZulu ngunda imini undaba ezithwa ngempela. Uthi ucaculele ihubo lakwaZulu undaba ezithwa. bayede inkosi. Bayede inkosi. Onyane amakhosa waZulu wenduna. Yayi wenduna. ngathente ibhube. Bayede inkosi. Nangoke. Onyane lamakhosa waZulu. Oh nango. Oh nango. ngathente ibhube. Bayede inkosi. Naya amakhosa waZulu wenduna. Yayi wenduna. ngathente ibhube. Inebezele ngesengeze kapho phuma bekuvamile. Uyambongela umacingwane. Getting emotional sengifila ngathi ngisekhaya. Bonga umacingwane uqede Kunjalo ngempela lapha sikona sinene ngesengeze kwela pheshele phuma eqiwini kwele kaMthaniya kwele kaLembe kaMalembe uKhalifa noDemetrius Kamenzi uDebula Bafasi banganomkaphi behleze emlobhini bethi ankusa akabankosi nyaka nantathu zonenzeka udlambedlu oluthile udla ihlango semadolweni inyethe ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu nani mabondo ayisabukuyahlela nani bogabushe ningamthinti nasemthintile lethi uphunga namageba Zulu. Khosa. abahambe sekwane yabona manje hambani hamba nje
Nengabe nisahamba nje. Hambani ha. Uyashaya mhla ka-30. Iziphi Sakubingelela ngane yakwethu. Ngiyabonga. Oh, what a welcome. Like ngiyabonga guys. Kwi-room yami lapha la sishuthela khona la kuphi khona. Yeah. Abakaze bangibingelela ngendlela engibingelele ngayo. Intombi yakwaZulu igolide Kusunabantu bakini. Ngiyathemba bangazi nokuthi ngiwakaZulu. Hayibo. Kodwa nina the way inkodlo ngakhona. Hey ngiyabonga. Ngizizwa ngimkhulu. hayi nokuthi kancane umkhulu ngempela futhi Hayi usona kancane. isidudla kodwa umkhulu ngempela ngoba isho Ngisidudla ngaphakathi. kakhulu umthaniya intombi yakwasibiya kuyiyona eyasave uZulu usuchithekile wathiwa nenze ngakhona abantu abami uJama engabathola abantwana abafana basuka uantu babekazi umkabayi wawuzingela intombi yakwasibiya ugama la uthiwa umthaniya wayibuya lapho sekulahlwa ithemba kwaZulu wathiwa ayi mayithe yahamba lentombi wathiwa ayingathi siyinhle egcekeni enasi izithonyana siyinhle egcekeni wathiwa hayi khona sekukhona Phela sinzalo kaShaka nathi safihlwa Kunjalo. ngobhuti wakhe. Fihle kanjani? khasi into ezathi akasifihli Chaza sisi. Anifihle kanjani? Angithi uShaka ubengayifuni inzalo yamantombazane. ubediveta Bebeyinika ubhuti wakhe ubeyitsho ukuthi ingane ziyabulawa kanti ziyaphila. Hey. Zinikezwa Ushaka wayifihliwe. Ha? Wayifihliwe. uShaka Hayibo. ubengayifuni. Uthini manje zaso? uShaka ubengayifuni inzalo yamantombazane. Ya. Yebo, kanti sikhona siyakhula. Na kumgodlo ngala khawela yami. Uthini umgodlo ngayo? Uyangiphikisa kulonto. Cha, no. Umacingwana. Ayazi khona. umlando uhamba ushayisana neyiphongo awukwazi ukuthi umlando ube iqiniso liphelele futhi akwazi ukuba ngamanga aphelele Wonke yes. umlando is just a group of pieces. It's like a diamond. A diamond can look beautiful when it's cracked. When it's just a stone. Doesn't make sense. So zozo. Angibingelele qhawa ngisabingelelanga. Akekho umuntu obingelelelana. Yonke into ivele yadlwengulwa nje la. Vele kwahawu uyasebenza lapha. Ya ngiyabingelela maqhawa ngiyabingelela Miyeza ngiyabingelela sisi Malondana Mazulu Yebo. ngiyabingelela qhawe lesizwe ngizwe emlando mfuka mchunu baba the president himself of the Bhinqa Nation. Ohlelweni leBhinqa Nation lapha emakhaya ngaphansi kwe-podcast and chill network siyanibungelela kakhulu ohlelweni ethanda kakhulu namhlanje siniphathe lidade wethu la intombi enhle engiyibone ngisela eminyanga ngize ngicabala amagcika kithi uLondi London ngithe ngizwa nje ngisabuza okokuqala kwathiwa hamba usearch lapha ku-Instagram awuyazi kanje bangithi ngiyafika laphana inenqumbi yamamiliyoni abalandeli kodwa ke ngoba sisohlelweni lwena lelikhonze kakhulu emakhaya sisazothola kabanzi ukuthi ubani uLondi London ngihamba laphana nensizwa abakhala ngayo kakhulu laphana ukuthi ayizwani nendlengwenya kodwa ngiyathemba ukuthi babukele emakhaya izovela Ugezanga namhlanje? Cha mana yazi uthini weloni yazi uthi uzoso ufuna ukuthi mayibaxosha bengamncwayi ufuna unuka ikhopha njengayo yazi ukuthi Hayi ngiyasukelwa Londi uzoso ushutha every day yeah laphana ku Facebook umuntu kaMark Zuckerberg kaMark nje but akanaso isithombe in many filters lapha khona ngathi ubukeka namhlanje ngathi uke wadlula ngala angazi kwenziwa hayi ngeke Miyeza angaze ngisibuke ayikhohlwa alright kulungile Miyeza washa uzobhedela Uyikhulumele awulutho mama Zoso Lutho okay. ngiyabhava mina uyazi ngiyaziwa futhi ukuthi umuntu obhava ukuthi kuphela nje ububo obusele useflathela lapha luthi ubhava Yabona sengikufanele ngapha. Kaze ngapha kanti kwethu la emakhaya sihamba nomnikazi weinkinga ungizwe umlando umfoka mchunu untombazi imqomanga ngoba zimdabukela zamqoma ngoba zimthanda ngisho noObama indaba emele kuyivumela indaba umacingwana ke lo ekhapha naye
Sibodabodane samabhadi. Mana nje ngifika lapha Myeza. Ngikhalile. Ubukumuphi? Bobonjezele ubani? Ngithi mina ufuna ukuyimixa ke Sithembu Londi ngalele. Ubani mina? Cha uLondi. Oh Londi. Kade. Ngizwile ukukhala kanjani? Hey. Ngikhalelani? Ngithi mina Uze wathi ubaba wakhe angazi wena amakhosikazi noma amane yini wayini ngaseza. Angishongo mina leyo. awushilo. Angishongo. Ushilo. Washo futhi wathi nami ngingacuphisa yini. Uyayibona ke Mana ngikuxoshela ama-customer yini. Mana ngikuxoshela ama-customer. Kashona phela ungigcibanga. Ungigcibanga misho ukuthi ngikuxoshela ama-customer. No, baba ukhona. Akunama customer. Angidayisi mina. Iqonde. Jesus. Angikhulumi ngalokho. Hey. Ngugelo osebenzayo. Ungangicheka kahle emabhukwini. Wogela abasebenzayo ngikhona phakathi. And ungathothi ngihamba phambili. Amakhosikazi wakho kuyimanje uthothi bahlele endlini baluka ngehappy yami. iLondi London Break. Bazokutshela ngayo. Ayi khanyamba phambili njengale yami. Angithi yebo. Londi Ngiyazi ngoflow. Glad to Yini ubujozi ngubani kanje? Hey. Cha ngoba mina nginguncome mana ke nginguncomile ke. Uyeke nje ubuhle bakho nje emkhaya. Ngoba amazulu bafethu agoqela isizwe agoqela ngeintombi esihle agoqela ngekani agoqela ngemfundo Sigoqile. Ngiyazwela. yini kuhlala kungathi yini kancane Zulu. Mana kanti ngincoma ukuthi ngincomile ukuthi mfethu la very job well done ngoba sele sikhuthaza nezingane ezisuka eqeda isikole esondele ngithi mina ayi mangibuka noma ngibuka umlando wakho even online and on television and everywhere usakwazi ukuphatha which is a very great, especially you are representing young women from our nation, because we are not a tribe, we are a nation. Yes. Yeah, that's why we have a powerful kingdom. In Africa, the second biggest in the whole world. Yeah. So, lo nto leyo isho ukuthi uthi noma usudinwa kanjani uhloniphe wazi ukuthi you are representing intombi egcwele umhlanga. That's one day ezithi nami ngiyofisa kuba njengalo yasisi. Yabona kodwa mase ithola ingxemu sikhona ngabona ngifuna uqhamanga mina ngiyanaka ngihlanye impela kodwa ngiyanaka nginehlo nje bona lo ngibuke njalo nje ngiyabona ukuthi ushuni wami omunye wangifaka ingxebu lezo umngani wakho yena muphi manje ngahlangana naye ngihamba nawe yena muphi ngiramacingwana umngani wakho sahlangana kumemulo lapha memulo yakhumbula ubani loyo manje asiye ndaba ezithi ubani loyo hayi asayivali ubani loyo cha sayivali saleke ubani loyo bekwabangani bakho kodwa ububathembile okay okay mana Londi musana kungishiya asinhlebeleni mina ubani loyo ubani loyo no useshwashwathile kusho ukuthi yayibani ndaba ezithi ubani loyo wayekwazi ukuqhubeka ubani loyo vula ke imask bese siyakutshela ukuthi ubani ndawo uma ungavula imask singakutshela ndaba ezithi ngitshelene ukuthi ubani loyo vula imask no but khona umlisa owangidumisa kabi ngisendleleni yami enhle ekhanyayo njengomuntu omncane kwi-industry I would say I was doing very well for myself and I was bengisendleleni yami yokuthi manje I'm in my come up. Shame, Then ngahlangana nomlisa owenza nje izinto zami zingahambi ngendlela. Ebe ngihlele ngakhona. Wayizonto entombi enhle kangaka. Ngiyalazi uthando lunjani ngithi. Nami ke ngaba nokhohliseka lapha nalapha isoka kujwayele ukuthiwa liyawaqamba amanga. Isoka a very manipulative person. Yes. Yeah, absolutely. Nami ngangena kulowo mkhanga loyo khohliseka ngakhohliseka kodwa washesha angishesha
Like, And they like your honesty because yeah. that's the only thing that can build a nation. The South Africa is like this today because it's like the truth. We are told what we want to hear and what they want to tell us, but on the ground, the truth is there. Yes. was Londi ngeza. Then yeah. No. Sakhohlisekile. But umlisa phela wagcina kubo yena okhohlisa ination. Ngasheshe ngahlukana naye. Sengimbona phela ukuthi asele umuntu o-right for mina. Oh. But umlisa waqhubeka push narrative yokuthi ayi sisandawonye. Oh yeah. Hayi kwaze kwafikela lana ke phela esedutshula phambi kwamaklabhu sengekho mina lapho. Hayibo, welon mana Umngani kangizwe. Mana Londi singayi kude kakhulu kanti Umngani wakho. Mina bengiqala nqa ukuhlangana nawe face to face. Londi. Cha ukuthi phela ke Umhlonipho lo wamuntu lo. Londi. mana Wangizonda njengamanje. uthengiwe uzongiqambela amanga lapha. Ngithenga omalele, ngithenge. Londi. Ngiyazana. Usikhwehlela phela igama lakhe elisha. Enginazo namhlanje. Londi, no. Khona umlando sincisha wona la. We are having a great show. And engeke biography mfethu who's Londi London. Ngoba ngizwe manje mina silana sengithola ukuthi uMaZulu lo undaba ezitha. Umntwana lona kufuze siphethwe yini? Who's Londi K actually? Ngizungizwe sekhuluma ngama shows ako television nana. I'm like honestly I'm lost. Who's Londi London? Oh guys, I've done so much. In the industry I started Which industry? off Which industry? entertainment. Oh, entertainment industry. I'm fully in the entertainment industry. Ngiwumuntu wesifazane oqale nje ayipostela izithombe. Hayibo. But ngiqale ngiposta ngicula. Oh. Cause yabo lezi zinto babona kude bobelieve ukuthi okay indlela yokuthola i-reach indlela yokuthi ucule noma wenze into ebonakalayo. Yeah, ngalento ngaposta izithombe zami hey ngabona ukuthi hey abantu bayithanda indlela engibuya ngayo. Kunendlela engizwakala ngayo. Yeah. Ngagxila lapho ke. Umuntu okwazi ukubeka kamnandi man. Hayi, suka unesokwa ngathi insizwa. Hayi ngazalo Uwa nothotha lapho lamazinyo. Ngagxila lapho ukuthi hayi okay awuthi ngiqhubeke ngala ngoba ungathi ngala kuyasebenzeka. Entertainment industry yes. No ngaphosa phela lezo ezithombe lezo. Yeah. Ngagcina sengisendelwa ingubo nanani yabona nami sengenza izinto But zomodern. supporter. Yes, abantu bengisupporta ngoba ngugelo obukekayo mayigqokile ingubo zakhe. Yeah. Then it ended up Yazi usipasha kodwa yonke into yakho igama legama ngililalela linenhlonipho phakathi nongayiphakamisi. Kanti uthini Which is very brilliant. ngiyabonga. Which is very brilliant because it's our culture. Being humble is our culture. Yeah. People they can think that I'm disrespectful, but when you stand your ground, you are not being disrespectful. And carry on, my lady. I'm listening. You're a very good listener, by the way. Oh, Yes, are you flirting with me? I love it. Yeah, thank you. Abonkosikazi bakho kumele bashake manje Hayibo, ayobanyakaza. usiyongena ngizwe. Abanyakaza Hayi, angeke ngene. ngoba ushona wami la. Ashe ngagula. Oh, hayi ukulungile No, kuthula. ngeke ngene. Imali ayikho lapha. Oh, ayikho lapha. Oh. Bathi-ke angikho lapha. Kodwa iqiniso la off air kodwa lena. Iqiniso. Cha iqiniso la off air la. Oh. Kodwa ngempela uba maintain kanjani abafazi abaningi kangaka? Sengiya off topic nje. Batho Uba mama maintain bentshena kanjani? Maintain kanjani? No, the human being that does not means maintenance. Love and truth can maintain anything. We can sleep in the forest as long as we love each other. Thuthi ndlala kwi-forest. Ngiyakutshena uma ucabanga ukuthi ngikhomba indlu eshile ngithi mina ufloat behlala khona full time kuleyo ndlu leyo. Looking how beautiful she is. Yabona? And ehlala ehlathi kuhamba ugesi uphele ngisho insuku eziwu6 ngamthola ngisho efonini. Afone esekwamakhelwane. Ngilande.
ungisekhaya. And bahle kanjani abafazi bakho? Oh bahle ngicela nje sibanike ishine yabo. Hey bahle abafazi bangizo baningabazi ngicela nibaveze manje. nababafazi Khona umunye ozoney'ifaca, omunye i-yellow bone. mana lo Ayi, ngathi usufuna ukuba ingxenye nje yabo. Cha vele phela Yini kune lokho happiness. engifuna ukungifaka Manake. ingxenye. You said something that there's no money. Ngiyabonga. Yes, there's no money, but what about happiness and truth? Because iqiniso lwazi ulala ebusuku. Yeah, ayikho into ethanda umuntu Yabona osebenza. ngoba manje how many millionaires that have hurt themselves have committed suicide in their rooms. Happiness engenamali. Happiness engenamali. What is Kodwa that? Emhlabeni siphila kona awukwazi Manaka, ukudumisa imoto upetrol ungekho imali leyo. Imali ngiyavuma leyo. lapho yithi Porsche yakho sisibonile. So bahlala endlini njalo. Yini Porsche yakho, Yiphi indlu bahlala ehlathini. Bahlala ehlathini. Banana WhatsApp group ngoba manje idatha lisimosha Oh idatha. kushuthi banamafoni. Banamafoni. Mina wakhona. Amafoni akhona phela. Basungula WhatsApp group during the lockdown sindawonye lapha. Save idatha. Mangibingelela nje lapha nje. Ubingelela konke. Manje inkinga iqala sekuthenini ngoba mangabe mina ngilokhunja la kwenzekile ngoba mina anginawo lesi Eyomayibe datha. incika la. Mangisuka lapho. Message forward. Message forward. Kukhona ngimkhumbulile athi mina ish I miss you. Bevele a screenshot azoyifaka egroup lathi awu nimnike nange ngisanganele uthi because they know that I'm not like that. Oh, Yabo. yes. Mina mangoba ngithola ikholo emfazi manje kulingana uphatsholo yithayo noma khona imbuzi egulayo akunandaba uthi I miss you for what? Awu kunembuzi Good morning, futhi. good Kunembuzi night. egulayo. Good night. Ma ungifake imbuzi egulayo noma khona inkinga khona kuphantsha ithayi. Oh. Ulungise leyo nto. Indaba yo good morning good night udlileni isikhaftini sakho baby. Hayi. Njani mina ya? Iyo lento lena ngoba is not consistency. Yeah. Once things in a relationship become inconsistency, it destroy everything. Yeah, It even fall yeah, apart, yeah. upon kids. Yes. Yabona. Yes. Yabona. Bese zothi mama mayithukuthele umuntu osifazane ekuganyile ethukuthelele wena athi ngane baba wenu nje asithi sandla. But ngine question ngizwe ungizwe nami. Ngiyabonga. Nombuzo la ukuthi njengobaba osesithenjini onabakhosikazi aba different abanezingane zabo umaintaina kanjani ukuthi zonke izingane zakho zibe ne lifestyle efanayo? Yazi ngithi ngisafuna ukuzwa lapho ukuthi izingane kanti abezizayithola. Because abantu aba-affecteka igrant kakhulu. kaRamaphosa usibonelo sikahulumeni. Hayi grant akekho lapho ngizwe grantini. Sidlisa. Bayithi grant engenza. Ngeke sidle inhlambi mina. Inhlambi. Hlamba ngeke sidle inhlambi ingane zami. Okoqala dadewethu ngifuna ukukhuluma iqiniso lokho neqiniso lodwa. Yes. La ungayithanda izingane ngokulingana kodwa hayi ngokufana. Oh. Wonke umuntu ngisho abafweni Yeah. ungayithanda izingane ngokulingana ukuthi lezalwa imlele hayi ngokufana kodwa. Ngoba ukufana kudetermine na ibehavior yayo le ngane. Okay. Bese determine nokuthi kwanina wayo ubehavior kanjani. Uyiqala kunini? No. Angithi unina makulo kunovuna udu uthi ingane uyifaka kwi-order. Awungifuni mina nengane yami awuyifundi. Then you stop. Ayindoda yesithembu. Yabo. Ndobezitha kunento esele. So hayi doda sithemba iqiniso leli ngiyakutshela imize eminingi yanyakaza ukuthi basikhuluma nje. All right. Yakutshela ngona manje akulobo lihlala la ekhaya. But awuphendulanga umbuzo. Macingwana siyeza Lond. Ngiphendulile. Yeah, uphendulile. Angikuhlala impilo Ntombi. Kade kuncoma. Ngiphendulile. Lond. Lokuprovela futhi ngiphendulile. Malandana. Uyiphendula isoka, uyiphendula. Yes, ake. Yeah, iphendula iso. Malandana. Mana lengane benisaphi ngempela lapha okanye. Uyisaphi lengane? I-hard gun lena. Hey, sila Londi. Umbuke lapha emakhaya ugcine sala endleleni. Ukhuluma ngobuhle bakho ngokuqhakaza kwakho ngoba imvalo eqhakaza ubusika nehlobo njena nje phambi kwamehlamo angithathile ke mina ngisenjena angikho lapho kodwa
kade usakhuphuka laphana nokuba kwi-industry ukusuka madoda isihleke amagcikeni obaba manje ndaba ezitha uqedile kade uqedile umono wani hawu uyalibona lo thotho mana abantu baze benza corruption bahupha imali yakenela all right Ukwenzakalani? angufanisi ke nemali mina londe kulungile cha benkosana sibonela yena all right industry ngicabanga ukuthi kuze sizodlula kokuningi kubalekile ukuthi sikwazi sidle kwamaningi esakeni ngawe Yeah. njengoba nje sengizoqala ngizoba umlandeli wakho manje kakhulu Uqala manje. in all sort of angithi mina Ngiyabonga. ngineqiniso umhlaba nonzima uyabona nje sikufaka emabhinceni manje dadewethu uzobona uhlolo Ngihambe kakhulu. Lelani nje. Ngifuna isingili obuza komahu Oh. Wobuza komahu. No, at least no, bona no, at least no, bona no, bawudrophile first. umusic wangomaskandi vele basendleleni yakhona. Yeah. Mina ngikho ngisho lapho kodwa ngiyafuna ungena ukuthi izwe lakho lihasle kamnandi ngathi lika Rihanna sebhemisayo hayi uzo inokuncoma nokugxeka lento eyishoyo kodwa cha lihasle kamnandi no sometimes vele nginaso isihosho kodwa Yes. phela Manje achazi nami ukuthi ngesihosho. ngibhemisango Ish. kodwa ukubhemanisa ngakuhlangene Nami no ngisihosha futhi. nama-dimples siyafanela welele Zulu Ngiyadlala. yona hlula sangafasha komqhumeni Usuzolandela amaphathi ke manje maseshonile. ngeke londi sizokudinga ku-industry ngisafuna ukubuza ukuthola ukuthi Yes. ukhona umuntu mhlambe kwi-industry uyacabangani mhlambe ukuba ne-feature from the industry but Yes. no Cha, kodwa siyeza lapho khona Okay. lokho ngibukile siyakhona ya ngoba angimele ukuthi lana ngifuna kule show le siphume sikwazi sonke Yes. sine brief understanding who's this beautiful lady like the magnificent one esinayo namhlanje kuyintokozo nokuthi sinawe kulolu suku namhlanje True. ngicela ungiphe nje ukhuphuke nami kuleyo nto leyo kulowo mlando lowo nje awulondi abantu bayamazi from the industry abamaziyo but abangamazi it's Londi London on social media Oh, yes. platforms. I'm on Read the Room. I'm on the same network actually with Film Pella and Shamiso. oh yeah But also I've built a name for myself. I have i-braid fiber yami abantu abaluka ngayo. oh yes Yes, Londi London braid. I've recently dropped a new feature kule braid yami Oh, yeah? three-tone Londi London three-tone braid. Yeah. I'm doing very well. I'm one of the most selling oh braid fibers in the country. so my business Maybe by in the way Africa. oh maybe in Africa So ngusomabhizinisi nginesaluni eBryanston by the North. I'm also a musician. I'm a musician. Bizarre and I have a big feature coming up. Big song, 29th of May. yes Nimbheke umzulu wakithi naye. who's that Ngizobe Who's ngifeature. that? Who's that? I can't say it now because it's gonna ruin our PR yeah roll out we wanna pre-stream it like thing. But yeah, that's gonna be amazing for me because I haven't dropped in a while. But also, gine show yami, a reality Yes. show, Yeah. Life with Londi, that's dropping on the 21st of May. Ngolwesine. Yabona ukuthi ngugelo ophithizayo. You understand? phithizela girl phithizela yeah Ngiyaphithizela kodwa into yami inokuphithizela okunemali phakathi. Angiphithizeki. Yabo khona lokuphithizela ukuthi nje Ukuphithizela you just nje. moving around. Like a headless Yes, chicken party yeah, mina yes. ngiphithizela kodwa into Magnificent, yami inomphumelo oqhakazile marvelous, obonakalayo. yeah And ishow yami Life with Londi, it's going to be based on my life. Umndeni wami uzobe phakathi. Ngiyazi ukuthi khona abantu bebegxeka lapha nalapha ukuthi No, hey that life, uLondi that life uzivezelani of a because I've been on successful person, yes. Real Housewives of Durban Yeah, because yeah, ngeke ngalotsholwa ke phela. oh go lotshola Njoba nginesithunzi kangaka. hayi buthini manje Ngiyayibona ukuthi wathola ngonyongo yini wathola ngonyongo angithelwa ngenyongo phela ilotsho uyilobolo usungafi lapha. Usulotsholwe kangaki? sukhombisa potential
Solotshelwa ngaka. Hey phela abantu abahle kanje manje. Ukube iLord of the Rings. Nezingane eziningi for sure nje nawe nenqwaba yabo mhlawumbe. Inqobo yayo. We are not sarcastic. Kanti uzongisukela ngamanye. Uvuka ngawe. Mana myeza. Bala Lodi. Uzothi nginganengane eziningi. Lodi mana Lodi mfethu. Abantu abahle mfethu. Uma engenazi izingane eziningi mhlawumbe walotsholwa kaningi yabo. So ngibuza mina ukuthi wena kulokho ke wena uphethe kuphi? Yabo. Mina ngilotshole one time. Kabili. Hey kunomngingiza kodwa kunokungingiza ayi. Ayangikholwe. Guy one time. Yes. And zoyithu ingane enginazo ezawo lo mlisa loyo. Oh, ish. Yo, awumlondast. Zoyithu ingane zami enginazo zisuka kumlisa oyedwa owangilobola before ingane. Uyayizwa loo nto la? Yeah. Inhlonipho elapha. Oh yeah. And nami ngayigcina njengomuntu wesifazane. Mina ngamula mina. Mana, lo kulobola ilo wakhohlisa noma umunye? Ilo wakhohlisa lo kulobola noma omunye? Uzokuthina uthi wangikhohlisa. Uzukhona Khona lo wathi wena washona angazi kuphi nendawo. Angazi kwa umngani kangizwa kanjani. Ngiyambona ungizwa akekho uhambe njengaye lo mlisa lo. Yabo sekuye Ngihlangana nalo mlisa njengoba nongizwe yabo nayo your biography was incomplete. Rest in peace to that man. Your biography was incomplete. Can we maybe move further about it, like, then fully, then we move on, like. Okay, what else? Because yeah, I feel like I've said much. I don't want this show to be about me, kakhulu. But that's very significant. Yes. But we have you today. We appreciate. So that Abantu abadla kakhulu phela uwang-associate nokudayisa nananani. Yabo ngiyadayisa. Ngidayisa iLondi London braid. IK. Oh yeah. Londi London braid. Oh hey. No, it's fine. Leli jazi elihle kangaka elingasisibona nje lisitolo esisodwa sana. Oh Nkosi yami, leli jazi Oh, still up? elaka Yes. Hey, my babu. Manje Ngiyafana yazi iteji yakaza ngisho. jazi elaka siswami futhi naye wakaZulu. Oyibo. UnoZipho unesitolo House of Z Morningside Clock it. Maspora. Siyasebenza siyamantombazana. Ngiyabona. mana-ke Siyanyakaza. akekho ongalithuka nami nginyanyise ngaleli jazi ngoba angiqala Uyalifuna ne? ngiyalifuna uyabona. No, likhona engakufanele isitolo sakhe. Ngempela? Yeah. Oh, it's still stuck. Yes. Yeah. Unesitolo. Where is it? Morningside. Morningside. Mana khona Find them, nababhemi ngoba cha No. angilifuni leli lalaba ngifuna lensizwa hayi lalaba baba Leyo bamba ifika nje. cha nginankinga Yini kanti why are you always okay kumele ngibuze. ngifuna itabani Yini uhlala ugxeka itabani? Indaba uhlala ugxeka itabani. indaba ngihlenxa itabani We are ngoba ze demand attention wrong Kanjani. itabani zazo Oh, so they're getting your attention. They are demanding from him. Eh? Like, angikuzwa they are getting your ingoba attention. singamanyala angisho njalo Okusudi lamanyala i-attention yawo kodwa Ah, uyayigena. no Iyahlala. hayi ngihlala ngigceka kwakhona lokho nje nawe ungibuka ngo-view once awungibuka No, uyichaze. No. Scroll, Lalela ngifuna ukuthi uyichaze. Ngifuna ukuthi Ichaze kanje I was highly angered when they try to defend, they come in their groups when they defended ukuthi bathatha ingubo yethu LGBTQI community. yokuthandaza base beyigqoka bayoqabulana bengamadoda. So imvunulo ingakhetha begqoka imvunulo nawe for sure njengomzulu nawe you was not happy about that. Ungangifaki lapha. No. Ayingeke phela fanele mana alright mandaba ezindaba okusho ukuthi noma inkinga yaqala ngeathaya kuphela so wena awunankinga nabo angazi kumele inkinga netabani. yeah I want to be very clear Yeah. because siyahlekisa ezinye sihlekisa ngobutabani bazo emcimbini ngisebenzile nazo nasemsebenzi nase-SABC bengikhona nice nje ezinye zinama But you have understand.
ayiseyikhatha lenkulumo Imake but you have understand lo butaba nokhuluma ngabe ukuthi buyini. Usuyabazi. Because you have to understand. No. Because you for you to say something is nice, you have to understand what it is. iseyikhatha lenkulumo izovele ikhathe yona lezi Mana. sisitshenini bavala uDominic hayi No. Let me address this, Macingwana. In my understanding. No. Yeza. You are hosted. You must be respectful. Macingwana uthi. Ngiyazi thina sicela impendulo sicela impendulo eqhaweni hayi wena Camera niyabheka. they are nice Hey, Zoso. man, Hold on. man. No, you can't tell me. You can't tell me I must hold on. Hayi, This is my show. Phela Yeah, Zoso. Camera yami. No, but ilungise. Undaba ezitha la uthi in my understanding. Undaba ezitha silungisa le nto le. Wakhile phamazinyo nami Hayi, kade ngisho. Ubona manje. Kade ngisho. Support case ngamazinyo. Sengijake Mawungabalahla bonke ushade mina ngakisa. yafaka lento yajula. Yeah. Mina yazifaka ayazi khipha. khipha Kwashindiya. Awusukaneni madoda. Yafaka lento yajula. Mina nginamfaso nebongo mina. Ingudla kathiwa ayikudla zonke izitiphu. Da mandiya lapha. Eish Ayifuna. bengimdlalisa ngeza. Okay. ya ngoba vele I like a man that doesn't play about his wives. sibaleka fethu Very nice. co-hoster fethu qhubeka nawe Ngizokuthatha nje wena uzohlala lapha evenini ngemuva bese siyasamba. Evenini mina ngidriver iveni. Nginamakari. Namanje ungabe yipassenger yami masingaphuma. Nezinto zami mina. Angicingi. Hayi. Cha kodwa mana mangifuna sibe romantic sazana kangcono. Londi man usuganile Uzogibela kweyami iveni. Londi uganile Kanti umfazi ngokugana yini? mana Yebo. Ngoba phela umfazi uyaba umfazi ngezinto zakhe. Hayibo. Kulomhlaba esesiphila kuona manje. hayi cha Ningaqhiwa stage ngiqhiwa manje ngabafazi ningaganile. Hayi So angisumfazi mina. lutho. Ngumfazi kuneyingane mina Umuntu ezithu. wesifazane. cha Londi ukhona nomuntu fethu Londi Umuntu wesifazane. Londi ukhona nomuntu ngampela Uyena mhlawumbe umfazi. ose mndaba ezithi man Yini Londi umfazi? Londi. Definition yini umfazi? Oseqhanguzile. Hey. Ushadile. Yes. Mina ngilotsheliwe kusho ngumfazi. No, Ekhaya you're on your way, ngishoniwe you're on your way. Yingakho laba angisagula. bathi Ngisikwa unwele. Kuthiwa yimem. Sengike ngalotsholwa Usho phela. izinjalo lezi ehamba ibhaza imizi yabantu ngo-view once ichapha zingane zabantu ingane abantu izibe confined. No, but wama-view once bowunamandla. Kanti ivelela ukubhaza ukuthi umele lapha estopini iqhubeke ikhwele zonke ifebe wena ubile laphana. Ngiyazi ngqondo yenina Bangene bangiqhubeka nyathela. Kodoyi nami ndobona ingane zabantu ingane abantu ithuliti Hayibo. iziyeke ngishipotential wena umile uthi wena kanti ubhizi abanye wena Nakho. ngifuna inkomo zami bheka ayikho leyo nto leyo Soz. sinja ngoba nini into ebalekile isigaba sithi amandla endoda awapheli Sometimes. because you are the one that is pushing women ukuthi babe ma prostitute bafebe ngenxa yokuthi Cindezela lapho. kupause umuntu upause akekho umuntu ongama ku stop street forever Cindezela. take a decision Cindezela lapha. Macingwana. Cindezela lapha. yabona siyafana sambe Konke kumele silungise la. Ukuthi empilweni London, you have worked enough or you are still working. You must ngithanda. Ubhizi mani Okay, ngiyamlalela. amabhinqa ayithanda itrophy yabona nje uyindondo nje ubekwe kanje Ngiyafana lalela ke ibhinqa ikhohlwa nabazali balo uthi uyangqondo zandleni zanginamama Lokho engakayifaki iringi ngikhona amabhinqa. Ubheke ngapha mina nginaso isicaba esisodwa wakhe. Uzobona kanjani? Anginaso angeke wena uyachazwa kakhulu lapha na into ehlekisayo lapha
lapho uzobuyela emahlaya lapha kumacingwana. Eh? Uzobuyela emahlaya Hayi nami kumacingwana. nginestezi londi. Senyangibangayini. Hayi londi nginestezi londi nginestezi. Mhlambe Nesami. Hayi 1-1 hayi. Woza ucocane londi. Sikuphi esakiste? Sisemhlanga live. Mana ukhulula ngalihlaza emakhala kuhamba khona ugesi njalo. Hayi londi ngeke nasi londi nasi londi ngeke. Hayi makupheka isikhaftini kuphela. ngeke. Ngithaka gezi. Londi nasi hayi. Hey londi nasi. Siphi baba? Mana londi nasi mana ngeke. Mana sengifuna uqala ijazi njalo. Nginesihlezi malondana ngeke hayi. Mina ngishalo umuzi mina Mana nginazi. network Akanayi ingayisebenzi. data kodwa. Ngeke londi. Network oh Wi-Fi. Ukhona Wi-Fi phethu no ngeke. Connect. Malondi phethu awulondi nasi. Izithombe zakho zefoni. Izithombe zakho. Wayengimele ungene ku-Facebook. Izithombe zakho zefoni. Awulondi bafethu. Manini mana Londi uzosebenza umsebenzi. Londi mana nasi londi. Facebook. No ngibheka lapha. Efonini yakho. Scroll. Oh mfethu ngiyabonga bra wami ngiyabonga. Indlu kamphathi. Hayi no mfethu ngeke ayikho intombi engathonesa. Ayikho na. Usebenzela bani? Kodwa ngabe ukuphi ungekho kwi-Big Nation ngani zakwethu. Sisona sakho leso stage. Podcast and Chill Network isiphathele izinto. Londi esami. Awumtshele macingwane umtshele. Awutshele bacingwane nasi awulondi kwethu. Ewabhuti hlangane nawe lemnyango kwasi. All right, bafowethu bacingwana. Dakiwe. Hawu. Bacingwana. Funa ingane abantu yoba nesizungu. Mina uzofica odade wabo. Dabezitha with our special Kodwa ayebo ayivaleki indaba ukuthi ke No. abantu besondela Zoso. mhlawumbe nemibuzo engabuzwa yena uLondi mhlawumbe bafethu hayi indaba yani yokuthi bafethu logoqwa hayi Excuse me. Amabhinqa azokhompoza ingoma ngawe. To The wrap way up we are so romantic and the way we are so lovely. Ngiyabacela aningayilele maskandi. Londi muhle waze wachaza Londi badancaze Londi wena Londi mama ilondi wena Londi mama ilondi wangichaza Londi amuhle wena Londi Londi wena Londi mama Londi wena Londi waze wamuhle wena Londi waze wamuhle Londi umfanele nenkanyezi umfanele nothando umfanele namanzi umfanele namanzi ayo ukhazi bakho ibona Londi ngathi uligolide elikhazimulayo engahlala ngikubuka njalo wena uyisibani esingakhanyisa ebusuku asidinge emalight wena ufanele ugcagcele esitezi kancane uzoso Hayi. Hey, awona bafowethu. Alondi bese kushame kakhulu balondana hayi Mana ubuka lo muntu ugqoke kanjani. Uhamba Bese ubamba ikhwapha. hayi ndabezitha ngeke. Cha ngeke umuntu akajeze ndawo lesigameko. Wonela akajeze la. Hawu, umjamelana okudlula mina. Hawu. Ukenaphi Umani umuntu owafuya imbuzi eyodwa. ayo baba Okay, phela imbuzi ufuna izale zandala. Cha funa ifihle esinye sibayeni ukuziphilile. Iabuse leyo. Ubani umuntu owafuya imbuzi. Inkomo eyodwa nje uyifuyile ethi wena ngumnumzana unenkomo eyodwa. Imbuzi eyodwa. Ungayifuya wena.
Nasekhaya eziningi. Awusingamadoda ayibafana. Hey, niyovezala umlando. Hey. Yamtshela, ngisho khanye. Ngathi mangifika la wathi angwasheshe ngakhetha insizwa ingaphelele. Awu producer. Wathi mangibona umuntu engimthandayo. Hayibo. Hawu ukhanyi Our producer, imagine. Khanyi na. Hey. Bakubala. Khaya akuthanda. Cha, wayingcoma phela uthi wakhetha kahle yena. Kodwa bese ngasheshe ngakhetha. Oh. Insizwa ingaphelele. Awu Singamadoda. Uthemba zimqoma ngoba zimthanda zamqoma ngoba zimdabukela. Awu bantu. Awu ibamba bamba umthanda Ngithi mina Ayivumile. yabona ngiyayihlonipha Phakathi insizwa. ngingene Insizwa sempumalanga ngoba yalenze iqiniso. Yes, Ngoba uyayihlonipha indoda mayelenze iqiniso iqiniso. lesiwayimemezini ukuthi izoyifakazela. Awu Nkosi yami. Awu. Lemshado yako 17 floor la iyo lesimoshela lelizwe. Can you Nami keep nishada on namanejela. preaching that? Aze ngibona abantu mina kuthiwa kukhona umuntu isililo kuyokhala kunesoso ku 17 floor khona umuntu oshonile ku 17 floor kuyiwa ku 17 floor. Eish. Amanyala lawo. Ilento leni phela ngiyakuphaleza. Awu. Hayi. Hey, hayi. Kodwa isho kanjani la? Hayi Shuthi abetheka hayi. I'm alone. Yeah, cha wayis alone. I'm alone right now. But for it's everything okay. Yeah. Umyeza mana. Phela umida bemask ngiphatha ngabe lethu ukuthi. Mana, mazi umyeza uyashada myeza uyikhumula nini mazi? Mana, wezoso. Myeza umushado uyikhumula yini Uma mazi? kudlala ukhasini kuyathuleka yini kuhambi mama. Myeza. Sikuwena manje mama sawuchama nongizwe ngale. Ihambile, Sikuwena mama. njengoba mayizikuwena. Zoso thina. Alright phela imashini imashile. Mana singophathina la. Yes imashini imashile Mana, bra. Yabo. Hayi asophathina mana, kathi umhlaba yi. Ayikathi umhlaba baba. Myeza mzwana ushado uyokwenza njani Myeza? No, mina it might be. Hey, ayisithi phela nje mfethu. Usakubele ugene ngaphela Myeza. Mana ke zoso. Yeah. Uyogeza mhla ushadelwa wena. Bawo kwathi uyageza. Mana yinto yini into yokhombisa ukuthi ugezile ngalo langa lelo. Kuba hawufethu ngigeza konje kumanje ngiyaxosha mfethu. Akubonakali. Manje ngiyaxosha nje mfethu. Awubonakali. Manje ngiyaxosha ngiyakutshela ama comment angakutshela ama comments uthi awekho Ngichekhelana umuntu we-bedroom lana angikhululekile. Uhambe nomacingwana. Ayikho into engayithemba ngikhululekile. Ngifile ngalona. Security Ayiphuthuma. ayiphuthuma. London our special guest siyayidinga ngikhululekile. Ngeke ngaphela Angimthembi macingwana. Makamera ahambile for sure yena. Kusasa ngathi ngizwa ngibizwa kuthiwa ethi ngimphelezele le kubuye intombi. Yeah. Bathi ngabe kuyinto enhle leyo. Kanti wena unjani njena? Awufethu. Kanti wena unjani njena? Zoso. Hayi mana yi right le yampahla. Hayi. Kakhulu. Yeah, Manje usho esakho lesastezi leso kuthiwa sendoda ehlala phesheya kwenzakalani ngaso? Oh, wow. Sitshala kwayi lezi. Hayi. Ikhona enginakho. Ngoba ngigoya njena ikhona enginakho. Akeke ukuthi alikhipha ke sitalo la. London uzufuthi uzophelezela le eyintabeni uphume laphana ulishila uthi gaga. Etoilet ulivale kahle uphinde uphelezela usuku endlini. Uza ngapha ngathi Hayi ngijwayele ukuphelezela. Kujala ukuphelezela. Guys ihithi le. Londe, bose wamuhle londe. Wena londe. Amuhle Bose wamuhle wena londe. Wathi wabonani londe? Ngiyakuthanda londe wami. Ngiyakuthanda londe wami. Ngiyakuthanda londe wami. Ngiyakuthanda londe. Waze wamuhle wena londi. Oba londi. Hayi wayugcizelela laphi Londi ngiyakuthanda londi. Okay. Waze wamuhle wena londi. Ucela irecord le ngoma. I-on. On. Abang.
Ngicela nje Ngibonile i-record nami ngizofaka ivesi. nomfana onomlomo wathi Sting lo kuthiwa umapolisa naye record ingoma engayiboni kahle. Ubani o-record ingoma engakahle? Iphorisa. No, mina ngilapho ngiyalalela phela. Uthi ubani o-record No, ingoma? I'm the one who have a listening skill, not you. No, mina nginayo. Uthi Uyanconywa wena. uthi ubani? Awucela ungibaleke insumpa la ngeke. Akusinsumpa le beauty spot. Ngiyithanda kanjani? Yazi London. Ihamba nobuhle bendalo. Mana kadadewethu. Igama le show oyenzayo ithini? Life Ney'nwele with zakho nakho Lond. konke. Ngiyazi ngiyacela ukunikela ngeshow yami. Ngicela ngifuna ukubona ukuthi ubani ozowina phakathi kwami noZonzo. Ngiyacela chaza Okay, mina konke. inkinga yami Chaza ngama-show konke too. uNkulunkulu wami. Nginama-show too. Konke. Njalo uma ngenza into, yebo, konke ngizokuhlanganisa konke. Hayi ngokuhlanganisa konke kusho konke. Ngizokusho konke. Okay, all right. Okay, kune Kodwa ke siyayi. Read the Room ufuna ukhona naye la. Yo. Si-on kakhulu sihlakanipha ukudlula nina kule show le. Sorry. Ish. Iqiniso esilikhulumayo Awungeke yilo webukhuzwana elisemqoka ukudlula leli elikhulunywa la. Lana is just ama-ego wamadoda wamaZulu ahlangene Hayibo. ezokhuluma into abayithandayo. Thina masihleli lapha ingqondo eziwu-3 ezihlangene ezikhuluma iqiniso, ezihlangene ngokuhlakanipha, ezihlangene ngodumo lwazo. Yazi weLondi. Right, ngiyaqeda konke. nginikeni inkundla yami, ngiqede. Platform yeah. Right. Yes. Isho yokuqala leyo. Eyesibili, i-Life with Londi. Yeah. Lapho ke ila esengihlanganisa impilo yami yonke ke khona phakathi. Yes. Nani niyavela lapho? Ngizwe. Ya, bekhona amakhamera, khona la sincike khona. Ukuthi wahlangana. Shuthi ukhona phakathi nawe, ukhona eshoyini yami. Simkahle kodwa Silapho sikumzansi Magic lapho ses-owner ku-161 ke lapho sihamba nawo. Sinjani? Is-owner 161 umzansi Magic lo channel leyo sihamba nayo yithi si-owner yo ke Ngikuyiskipha la. simnandi secrawl Si-only lapha. YouTube siphinde siseqa kuma-channel ku-DSTV. Abantu sebebuyele kuma-subscription wa-DSTV ngenxa yethu. Ukhona nawe ngizwe lapho njengomphathi. Ngumphathi kodwa ongahlakaniphile kade kodwa umgxeka kangaka. Khona lapho ke u-right lapho ke. Lapho sengikhuluma ngempilo yami, everything about my life is there, my kids, my mom, family yami yonke, my I want friends. to compliment you with that because the majority of women they think is a sin when we are the women grow and have kids. It's very important that we must encourage people not to kill their kids in their stomach because they want to look beautiful. And that's very touchy and that's very powerful. Look how we compliment you and we wish that we can be right next to you. And you are also complimenting your kids. That's a very bold statement from the women. Now I'm being serious. Uhlakaniphile wena eze. Olani Bakusolani. we. Bakusolani. Olani we. Bakusolani. Olani we. Olani we. And ubaba mbe isicathamini position. Ubebhedlisha na emaholo. legend. Manje abezethu because vele usuze wafaka lena khujane isihloko esiqina inkulumo ebalekile about uLondi ngabantu ukuyiphatha kwakhe mhlambe nokuqhuqumezela abanye abantu kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe bakhona abanye usisi abazoyiphendelela emakhaya besho ukuthi ayi bafethu inkinga abantu besilisa right Mina I'm not happy ngikulumo kaLondi. Oh, usho njalo? yeah Phela mana khona a beautiful woman proudly have kids yeah and are out there and be bold about that. That's what we need as a future because awukwazi ukubona buka ukuthi ngisho idlozi elibalekile emntwini lesakhakonini. yeah
can you imagine if we can encourage our kids, our women to ukuthi babulale ingane zabe iswini ngoba befuna uba forever young? Zingakanani, This is why zingakanani. I even end up understand amadoda athatha isithembu. Yeah. No way. Sosuka lapha kuhlale mina. Because Hey, abangabusondele kuyena. hey, angisho. Ayi. But at the end of the day, awufuni ukushiya uma wengane zakho enganaye indoda. Nobaba weingane, because in South Africa, the demographic, it's a lot of single moms as opposed to, you know, abo baba like there's a lot of women that are single parents right now, and for amadoda ukuthi athathe bonke labo baby mama labo eyobenza abafazi, at some point it's a positive thing. In some way it is positive, because you are owning up that you are the father of these kids, and you are owning up to the fact that you want to marry these women and you want to make them your wives, which makes ngane zakho zihlonipheke in a way ukuthi I also come from ikhaya labazali abashadile. Manake uselapho ngifuna ukuvezela inkinga esibhekene nayo serious naleyo nto. To remember that we have brilliant soccer players in our country, and abadlala ibhola bekhuliswa ama single parent njengawe dadewethu, khulisa ingane zakho. Uyangizwa mfowethu? Emveni kwalokho ingane yakhe besiba netalente, idlala ibhola, igilima kwiqi, siyabona ku TV sekuvela inkobongela kayise ithi ingane yayo, and then nomfana because ufuna ukufila ukuthi naye unobaba bese fisa ukutsheka kuyise, alahle inhlanhla yakhe asekhaya komama wakhe, alahle inhlanhla yakhe lokunja agcoba inyembezi zikamama wakhe, agijime ayele. We had uJabu Pule, now is Jabu Mahlangu, who was one of the brilliant soccer players, Now we don't and know. ohamba odakwa eAustralia lapha walahla italente lakhe. We hold umbulelo oJohn Mabizela. In the later stage kwaqhamuka ubaba wakhe wazobulldozer wahlukumeza umama wakhe ngawo yonke indlela. So we this is a very sensitive thing, where obaba becasha belahleke kodwa mase kudliwa sekushunqa intuthu kulowo muzi, then here they come. Hey, ngizwe ngiyakuzwa mina. Sozwana khuleka somandawonye. So I want to analyze and I wanted to compliment you on what you are saying. How many talented kids there? Some of them they can't even reach the stage where it happens that all of us we know them. They just fail along the journey as a result of conflict of parents. Even in Abanye marriage. ngisho kuye university kwi graduation tholi iqalekiso omnye mama anyuke loshukela afe athi ngeke mina yami ingane iyo graduate sengithwele kanzima kanje kukhona lenja, and then uqhamuka ugogo labathi mvumele egcineni kosuku baba wayo. Even in marriage. Ekhuluma ngenja, inkunzi yenja ekhwelishiye ngoba the life the difference between animals and human beings. Why human beings are so godly is because elwaneni yonke ingane yasekhakonina, yonke ingane yasekhakonina isilwane sikhwela sishiye, sikhwela sishiye. Emveni kwalokho the only difference between humans and animals bakwazi ukuthi indoda with the supreme power idonsa umuntu esifazane nengane zakhe ezomfaka egcekeni athathe isibongo sakhe all over the globe. That is the culture of the human beings. It's the only thing that make a human being godly. Nothing else. Hey, ngiyaqala ukuzikhuluma into ephilayo. And then that's why when you do wrong things, you are being referred as an animal to a inja le ungiyeka ngenja. Ngoba inja yathi uthena mayisike pelile.
shiya kanjalo ukuthi dlani ingane yenzani yabona labo breathe in labo ngoba hey namadotheni manje ayicha ngeke ayibakwethu ayingeke hey khona indoda engathi ngisithela umuntu osifazana lapha ngithi breathe in isiqedile yayibona iyaphuma iyahamba. I hope you understand how powerful lento oceda ukuyikhuluma is. Amanoklezi. I hope you understand how powerful lento oceda ukuyikhuluma. Yeah. Uyizwile lento eduyisho ukuthi inamandla kangakanani. Angazi mina ngoba ngiyayikhulumela. Lo London lento engihlezi ngikhala ngayo. Macingwana is informative too much. So he has a lot for the nation. But at some point, it is that the approach he uses when addressing umphakathi. Egcina into yakhe dissolve kube ngathi nje it was a general information. So ngeke ngimcele even last time on the last episode. Kathi namhlanje ake sibe funga ukuphathisiwe for isizwe. But indlela osuku addressa ngayo igcina silimaza. Ngibona ukusha ke namhlanje. Uyamdinga umuntu wesifazane kule set. Mawuhamba la Ushone phukeli wami. Uyabona? Ushone phukeli wami. Ugeli wami bekuyena kumele ayibambe. Uyabo? No, kungcono magila. Sikufuneka umuntu wesifazane kule set yethu. Uyabo? Kuyadingakala. Ukuthi ukhuluma mnandi kanjani? Biphela. Uyaqala ngakho Lo London. Yes, yo. Inkabi yamdinga umuntu wesifazane. Ngoba isinto sishonjalo bafana bakithi. Londi. and you make me emotional. Mnandi kanjani? Londi, my sister. I appreciate you. Njani. Khuleka ihlathi senganciphi boy. Ujikise nesiqoko. Nkosi yami, Nqoki. You are so cute. Ngizwe. Londi. Ushaya kamnandi nesosha sakho ngathi sikariyana. Sosha. Kodwa nangathi uzala njalo ngolesihlanu usayikhiphile kithi. Njalo ngolesihlanu uyazala uRihanna ayingeke. Sayikhiphile kithi. manje waye uRihanna sengene kule nkulumo. Angeke izala khona kodwa hayi njalo ngolesihlanu. Ngane ngaka manje myezi. Wena phela umuntu onolwazi. Hayi bo akazi. Ayi wena umazi. Unengane zo3 uRihanna. Lonke ngeke ayibone igraduation engane kuyobe safa. Ngeke afe. Uhealth unendoda emthandayo. They're having healthy sex. Londi London. Yabona Uthi sex njani? Healthy. Akashawa umuntu sex akashawa stroke. Ungabona umuntu eseqhweba izimbizi ingane kwendlela nje akababy. Abona bafutha. Angifuna ufakaza kakhulu akuyifakaza into kanjalo. Isho yeni phela nini? Athi u3 hours. No, akazi. Yazi uletha ngebhanda bese mhlawumbe wena nje uzovela producer. What is the ending of show? As Londi. Ukujalo hebe. Londi, I appreciate you. I thank you Abangibopheke for your time and availability. I thank you. Osake. Ndaba ezitha. Mina ngami ngiblock igazi. Macingwana. Come back to the show, please. Ngikuphi kanti? Hey, mina lalela. Mina ngiphambili mina ngo life. All right. Angikho nje eduze ngikuthe kabi. Kuseduzeni. Ngasho umdilisi. Ngithamu sipilo kanje hey. Hey, Ukuphi kanti? Phambili. Londi London, but I thank you, appreciate you. Kunesidla amacingwana engilibonayo namhlanje. Umacingwana ukhohle nawo ukuthi une case naMandiya. Yeka Julius. Yeah, une case naMandiya. With this human nation or what angazi wakwazi yena. But njengamanje he is liquidated. Ukhohliwe. Ukhohlwe izinkinga zonke. Phela umnikazi oyinkinga yilo. Angazi uzosipha yena wena wazi ukuthi ubhekane nani. Manje amacala ovulele wona. Xabala ko 5. Yeah. Manake ngicela ukukhuluma nodade wethu ukuthi ngenze sense. Yes. Ngoba inqondo yabuya manga mbuzo. Ngithanda ukwenza sense uma ukhuluma naye. Dade wethu. Umanje sahamba sayohlasela inkosi yamanyala. Lese Nigeria ekukhompo. East London. Igcine kuthi uyibuya ezoxolisa ngenkomo ezintathu. Sesifikile lapha la kuhamba mina phakathi umthakathi noJacinta. Ayintathu kuphela. Nebutho lonke nje likaZulu nabantu base Eastern Cape bonke sihlangene.
And that was a very powerful gathering in making sure what we get the dust away. And then we were provoked kwazi umuntu wethu. Thesa xoxa lokho thina sabona abantu sebephuma esandleni. Kanjani manje? Kunjalo nje. Baphuma ke esandleni sababaza nathi sase sibuyela kwaZulu. Kodwa ke into yakho nayaqonda. Ngaphekwa lokho ke sithe mase sibuya siza ngapha. Besikhuluma kuyo le show. Kukhona uNotha. Lo mfana lona amagqobhoqobho wathi washaya ngesibhamu sohlwa ebusweni. Ngiyambona. Mina ngiphile kakhulu namandiya as a teenager. Yabo. Ngizalelwe emakhaya ngakhulela emakhaya. But in my late studies bese ngise Phoenix. Ngiyawazi amandiya ngiyawahlonipha. Apheka kahle piano udla baba kamnandi. Emveni kwalokho Southgate mina bengise Phoenix Unit 2. By Unit 2. Ngiyayazi Unit 2 ife Southgate. Mina bengise Unit 3 lapha na ngase Clayfield. Yes. Oh, Clayfield ngiyabona. Baba lapho besebenza kalole bathenga izindlu ngicabanga ukuthi kwawo 1997 kanje. No 1996. Iqala udevelop iPhoenix. Into eyenzakala lapho ukuthi what is amazing is that angikwazi mina ukuvuka namhlanje ngithuka amandi. Mina ngilwa namandiya namanye ngisalo nayo emafemini. Uchaphaza abantu bakithi abamnyama. Amanye ayasubmita, amanye ayaresista. Ukuthi cha akwazi ukuba nefethi uchaphaza abantu. Mayivuma abanye baze banikela ngisho nangecathulo bathi bacela ukunikela kumongameli ngecathulo nama stationaries. And then baqasha abantu bayenze iqiniso or palm stationery yabo. And then we become good people who are looking for ukuthi umsebenzi uyenja uye phambili abantu baphile. Then now mase ngifika la is the problem ukuthi dadewethu ngingathi mina ngokwe economical system ecategorizewa ngoku employ abantu noku uplifta isociety siyavuma. White people are the number one because they employ the majority of people because they own the private sector and which is economic hub of the whole country is a fact. The number 2 manje amandiya ayithatha wona vele azoyibeka ku number 2. Ngithi ngangibuza mina ukuthi mina uba wethu kanjani manje fike kube umlungu number 1 kula okungamandiya ku number 2 yini leyo nto. Angikwazi mina ukuboshelwa itone. Uyangizwa dadewethu a tone ukuthi mina ngithi mina kula sakhula thina sithethiswa omama abasizalayo ethi ngihamba ngithathele mfana wami amaphilisi ame BP ethuze ngombhede lapha uthi uyafika la uwathola amaphilisi kwashocima aza ngithe kula la khona amaphilisi ami akakwazi ukuboshwa umuntu eboshwela lo doti. So it's a wasteful expenditure. You can open the case everywhere and anywhere. I can never be arrested for the tone. Uma kunjalo abantu base Eastern Cape fanele benze iqiniseko sokuthi nabo bavume ukuthi umasipala wabo a historical mountain ebizwa kuthiwa Inguza Hill. Inguza Hill. There's a Inguza Hill. Bese kuzoba emasipala Inguza district municipality. So I cannot be arrested for saying abavumeka nabase Eastern Cape ukuthi umasipala wabo Inguza. And umongameli uZuma esephethele lizwe wake wayisho lento what is a tone that count. I don't hate you my brothers and sisters of Indian people, the Indian people, the Indian society. I don't hate you. You can waste your time and you try to be political relevance because with this a stupid Indian guy that is just opened the political organization trying to come back. So now I'm telling you straight. I'm not discriminative, I'm not racism, and I can never be arrested and be sued for a tone. But yehlisa umoya. Iyabona manje tone yakho.
Hayi. For sure uzwile yazi kodwa uyiqale phansi kodwa ithoni uyiqale phansi kwa right yawe iqale wadabukisa Yabona manje. wadabukisa kancane Yabona manje. Mana Zozo nokufake graduation ayi. Your tone was very high. Wasugrade Yabona manje. wakufunda apho. Kubuyisho ngetone. Phazamisa udali. Yabo lento obuyisho kubuyisho ngetone Yeah. elo kancane. Your tone was very high. Ngeke It was very aggressive. Yeah, Like true. ngisho nami cishe ngihamba la. Bengithukile. so hamba sonke. Ukuthi like bese ngifila ngathi siyalwa manje. Oh. No, because it angers me that I can't hate my own brothers and sisters. hey, Never. Ayi, engazi uyaqala mina. futhi. engazi mina kunje Anger management. Hayi. Anger management. hayi Anger management. Nginamanga yini? Eastern Cape ngeke Yabo, ivuma. uyaqala futhi. Bayalwa Eastern bayalwa. Yes, nakho. Bayalwa. hayi kodwa afana kodwa hayi londi ungayilawula kancane hayi lapha Our hayi special Ayi, guest yes. also. Yeah. Ladies and okay, Nakho. ladies and gentlemen, I don't hate my brothers and sisters of Indian people. I respect them, and in my teenage, not Nakho. pregnancy, no, Yes. teenage life. Hey, pregnant. Ozodungisa ucabanga ngempela emhlabeni. Leli gama teenage livamise ukusetshenziswa kakhulu kwe-teenage pregnancy. What the hell was it? It's you. No. Like London. We must Okay, have you in on next The time. Okay, guys. Oh, no. Time. In my teenage, in my Awukanti ukhunde kahle hayi kodwa njena. cha uyabona ala cha Mano, uyabona. hayi mani Uyabuya bafana. lo ndiyaphazamisa khulunywa indaba yama Indian avulele ungizwe icala la nayi lenkabi sengiyithole la uCario Charow uyayizwa lonto leyo ize mani zeyabhala yathi Ish. ngiswe msunu momchunu Ho. No. Inkantolo seduze. Inkantolo seduze. Hayi, uzosakakwazi ukufunda. Usakakwazi ukufunda. nathi thi ngiswe Hey, Zozo, show me. Ngiswe noma Zozo, ngiswe. bring it here. ngiswe msunu Hey, ngizwe. Hey, Khunu. Khulu man. Hey, Khunu. Awukwazi ukufunda. Hayi, akanawo manje kuzoso. Hayi, no. Ithi mchunuz. Ngiswe mchunuz. Sorry, baby. Bawrong igama lakho kuphela. Why wena ungakwazi Sorry. ukufunda? angikwazi ngiyanga My love. Sorry, my love. We get on our portion to the nearest police station. for what Our posh. Yes, Okay. racism. Ngacingwana. Bawrong igama lakho kuphela, but everything about that I-racism song. yani Bacingwana. Lana Yeah. at Karo Martin Network. Yeah. A prominent figure in art and entertainment is hosting a community service event on 30th of Montfort Community Hall, featuring a blood donation blood. Umazi kuhlakaniphile ngicela imhlonipho. hayi mani lodi ayeke hayi lodi ke hayi So, 18 Sidcap Desk, a Bollywood showcase, and a voter registration. The event, also in the Ishara. Lenda Karo. cha bengimkhombisa lapha ukuthi lapho kubhale khona ukuthi kula baze bayifake inverted comma bathi kula ngiswe msunu Bachazele ukugcwala. Ngizwe. Information irrelevant for the show. Kulala sikhona moto siyasebenza. yeah bakhala ngegama ukula bakhala ngegama Kula kwafela khona ubaba. awuyazi narrative Ababoshe bonke bebeyiveza yale mpahla Phela le nathi yabo ngikhuluma kanye kanye. yes yeah Oh, babathula baba khulunywa nawe la sekukuningi. Ngiphazamise sithando sami. yeah Oh. Whilst the anti-Indian commentary grows louder, the silence from government, I think that was a petition, and political leaders becomes more and more elevated. Ngizwe Mchunuz,
and Akushiwo ukuthi hate ngizwe speech. ngichunwe. Hayi no. Usuno matric. Umnyaka Usuno matric. Ninawo zika. uyifunda wrong. Funda ngekubhaliwe. Ngiyiswe. Kubhale kanjalo. Wazwagibeza amablaster wamanye ufuna ukuphakama. Mana Qhubeka Miyeza qhubeka. Qhubeka Miyeza. Miyeza qhubeka. All right. Khuluma cha, khuleka mnandi. Khuluma cha. Ivale. Mask Isikhathi sikushola. Mask qhubeka mask. Bona ngasaphele egoli nje. Qhubeka mask. ngifuna Please carry on. Ngashare khona Please manje. carry on. like bese ngifuna ukubuza ukuthi ilecturer yakhe kade kubani awu 2 or 3 ngoba uthe ugraduate in journalism. Oh, nakho. Namhlanje bekufuna ukubuza lokho. Kuba Ugraduate kuphi journalism yakho? eSantin bra egoli. University level? No, Amasomana university, amasimba. akuyona Amasimba i-college, it's a College, college. but- Toto hey amanga manzoso. Bani? Mana Wena afana namasimba inkosi yamasomana awugraduate. Hayi kahle unomona ngabona ukwazi wephe esikoleni. Wanyula kaba wanyula kabanike wena wanyula kaba esikoleni Lo umuntu. wanyula kaba esikoleni All right. ngoba naso singisi esakuzenzela ngiyakutshela mina khona amagama ongawazi lapha Miyeza All right. ongawazi ufundile ke Miyeza khona amagama okuzenzela bana Uzoshaya ichunu ngama fact nawe. Hayi esizisiqala ngeqhuzu. hayi awuqhubeka ufunde Miyeza Shawe siyezi. All right. no qhubeka ufunde Miyeza ngithi abamandiya laba Listen, Zoso. mandaba ezithi Zoso. khona indaba zamandiya lada indaba icala mfowethu ngidabulisa kakhulu mfowethu ngiyakuzwela Ngithanda umuntu wamayihlazeka kanje. mfowethu uvulele Angisathandi umuntu wamayihlazeka. mfowethu konke ngalunga qhawela amandiya mfowethu akwazi withdraw icala mfowethu ngoba mfowethu lento iyakulimaza mfowethu and icala lidlule nesikhathi esibi sokuwena ushelwe Sisikelela. eAfrika Maluphakanyiswa. Maluphanyeso onolaya Kulala pesikhona. peskona Siboshelwani. Thank you guys so much. hayi kodwa ngeke anginelanga hayi